ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe ngokaNtombela. Bafowethu njengamanje sila kumbuso wamaciko workshop. Ora njengamanje sengithi qala. Dibana nansi inkunzi yami madoda. Umbethe madoda khamba kanjani kabi yami? Waqambela manje ukuthi uma ugatha ngishoni. Waqambela wami ngikhathanisa lezinto. Ungavuma ukuqhathaniswa nogabasha into nje. Bafowethu yabingelela umfowambethu umfana ofana into ecijile. Ufana ngaphe baba. Fa into ecijile efaka into ecijile amantombazana se-DUT. Yazi ecijile. Yini awu cha. Obuza DUT. Ukuthi waye umuntu enengane into ecijile. Kodwa mfowethu ukuthola mfowethu ithuba kumcimbi ofana nombuso wamaciko mfowethu lapho khona ungena khona mahala kodwa ke ukhokhelwe mfowethu uzizwa njani? Hayi ngijabulile kakhulu ngethuba engilitholile ngijabulile kanye noza kwethu abasuke eGoli kuphi abatholele lithuba sisewathi nokuzayo ngaqhubeka nabangathola ithuba belithola. So njengamanje mfowethu eminye imicimbi nje osazoyihambela yiphi mfowethu? Khona ukuthi sengibuye nginqena uyiqinisekisa thothi umcimbi usufikile manje sokuthiwa sumbheje siyahlehla manje yabo ngcono ukuthi khona sokulungisiwe mase kukhona okulungisiwe bese ngiyamemezela noma ngathiwa sokuhlehlile thothi hayi kodwa khona engakuthola kanjani manje mawusaqhele kanje khona umcimbi ongano December mawuthi ngibhizi ngishumayela umcimbi ngo December mawusungenzeki yabo songumuntu onamanga. Kodwa mfowethu ngibona ngathi ekseni ihlabile inkosi yomaskande uBliss. Hayi izinto engayinaki lezi ukuthi vele mawumuntu uthisha boma engaqhamuka ngelwa nomfundo wa grade 3 ngifuna umatric ofike shine ngcono enzelela ingane kuze kuzoba right bekwenzelela ngisho kube lezi ngoma lezi ayidlalwe uyidlalwe yimi bengengiwina bekuzokwenzelela kuze jabule bona mina bengangijabulela ukuthi thiwa ngiwinile ngazi ngiwineni bengangijabula. Manje mfethu ufisa mfethu ukufeatureisha bani mfethu emculweni mfethu ngelinye lamalanga nje njengoba afika izolo akekho. Hawu kanjani mfethu? Kanjani? Akekho umuntu engibona ulele odlala istyle engisidlala istyle seBhova siyabehlula ngoba lapha ngeke uthole so ongathi so ufakwe izilome istyle sama angifuni ngabe leyo nto nentombazana ongayiqondi ukuthi yenzani izosho ngomjola angiyifuni leyo nto. Awufuni ucela intombazana? Angiyifuni ngoba kuyinkinga noma isi20 ecijile lapha ngoba ngihlawuli ke. Yabona mngani wami Siyabonga iphile mfowethu.